Ngibingelela amachunu namachunukazi. Lo wabingelelayo ubongani wakamchunu. No ngithanda nje ukungidlulisa nengithanda ukubonga. Ngizothanda ukubonga kakhulu nje kuba bonke abantu abathe bangiseka bangisupporta mayelana nama-award enginominate kula eMaritzburg. Njengamanje nje ngikhona nje vele ukuzothatha liyona le ndondo bebengivotela kuyo. Enginethemba futhi kakhulu ukuthi ngizoyithatha ngibuye nayo. Ukubonga kwami nje ukuthi ngibonga kakhulu ukuthi bangisekile bangisupportile abafowethu eMpumalanga. Ngiyababonga kakhulu eMpumalanga ukuthi bangisekile abafowethu eKZN bangisekile yonkana bangivotele. Ngithanda nje ukubonga kakhulu ngidlulisa lokho. Okunye ke nokuthi nje Ichunu Elihle abantu balithanda baliseka futhi. Yilokho nje ngithanda ukuthi ngikubonge manje. Angazi ukuthi bengathanda nabantu ukuthi babone nezinsizwa nje lezi ekuyizona futhi engigudla nazo lapho kuyizona ezihlabayo lezi ezojabulisa abantu manje. Ngingabala nje ngathi umfowaqwabe lapha abantu uBipolar. Phinde ngibize lapho umfowahadebe abantu umgijimi siyabona lapho. Phinde ngimemeze futhi usiyabona kwaMadonsela umlungisi labo